Hi there, Sanmona. Okay, so I've got a phone because ngifane ngisho ngiyengayibhala phansi. Ngenzela ukuthi ngingagcine sengiphaphalaza ngisho nento engafanele ngisho. It's more like when your presidents or people in high positions do speeches and babhalelwe phansi, so I'm kind of doing that today. Ngiyazi ukuthi into engajwayele ukuyenza mhlawumbe mengingena einkundleni zokuxhumana ningibone sengiphethe iphepha ke ngifunda phansi, but ngenxa yalento engizoyisho bekubalekile ukuthi ngibhale phansi ukuze nami ngingagcine sengisho nezinto engafanele ngizisho. But so kancane ngizothi nje thasi, okay? But ngithe ake ngithathe leli thuba yazi ngiphefumule ngoba sekaningi amaphepha ebhala ngegama lami ukuthi ngilaxaza umsebenzi. Firstly, ngisho ukuthi kuyintatheli. I don't appreciate indlela publish indlela enisebenzise ngayo amagama angahlali kahle ukupublisha i-article ethi ayihlanganisa igama lami. Igama lokulaxaza nilisebenzisile nike nangibeka ngoba siyasonke ukuthi yini ukulaxaza akusikhona nje ukushiya kahle. But ke nike nangibeka njengomuntu ongenawo. Ngiyabonga umuntu onga-appreciate, umuntu nje othi nje like uyafokofisa yabo asenendawo. But then I understand you do anything to sell a story, and it's part of your job. Your job is to not care about my feelings abantu. Your job is to get the story out first. So I understand the nature of your job. So yeah. So before I get to the actual story, but I also know again I'm a paper, I've done a lot of good. But ke izinto ezinhle akujwayele ukukhulunywa ngazo. Kuhamba lezi engathi izimbi noma engabekeka engathi izimbi. Kukaningi ngenza izinto ezinhle kodwa angakaze ngiyifice ephepheni. But then again I keep saying I understand it's the nature of your job. Yeah. So kuzoba nama pauses kancane because I need to collect myself. Okay, I come back. So to confirm the rumors, akhona manje ukuthi ngiyashiya emsebenzini. Yebo ngiyashiya. We in the radio industry every year, it's always time to renew contracts. So bese kufika isikhathi sokuthi se renew ama contracts. And bebe ngibuyisa, very grateful. So long as I'm on air, so long as I'm on the platform and I'm able to talk to my listeners, it's fine. So base beyasho typeni siyakubuyisa in the new season. Uzokwenza luphu uhlelo. Bengizowenza uhlelo la ngo Sunday 1 to 4. I did not mind. But inkinga ngakumina. Iqale sebesho ukuthi because ngitheme ngibala imali i-show iyodwa since bebe nginika i-show eyodwa since bebe nginika i-show eyodwa bebezongikhokhela u711 rands per show. Okutheme ngithi ngiyabala ngaphuma nokuthi shuthi ngizohola u2800 rands ngenyanga. Ngike ngazizwa ngidelelekile. Kodwa ngehlisa umoya ngabuyela kubona abaphathi ngoba angike ngingathanda ukwenza isinqumo mase ngibheke emuva ngithi what if ngazama ukukhuluma nabo. So ngase ngiyabuyela kubaphathi ngaphinde ngacela ukuthi ngizocela sibuye sibonane sikhulume ngale offer yami entsha yesizini yalonyaka. Yeah, so my whole thing was I don't have a problem with the show, but bengicela ukuthi mesikhona isikhala mhlambe ningiphe enye show ezokwazi ukuthi nezelele kule mali engizoyihola ngoba eqinisweni nje sesikhuluma njengomuntu hayi njengomsakazi. Ikuphi la ngizothi mengikhipha khona i-payslip yami ngi-approve ngihola u2.8 ngenyanga? Yini engizokwazi ukuyithenga ngo2.8 inkosi yami njengoba ungena esitolo
wenza igrosa 1000 nje izinto eziwu3 eziwu4 yini engizoyenza ngo2.8 angisho ukuthi akondliwe umndeni wami but mina ekhaya babheke mina so ngacela ngibona ukuthi uma ukhona omunye umsebenzi engingakunika wona oseceleni ngizocela ningiphe ukuze kuzokwazi ukuthi kunyuke le mali engiyiholayo. I think I got to a point where I had to ask abaphathi ukuthi bona ke mase sikhuluma iqiniso bangaphila ngo2800 ngenyanga ngangicela lapha. So umphathi wami okuyena uline manager wami uAyanda Milansi okuyena ophethe abasakazi sithe mesikhuluma kwama negotiations wase yasho ukuthi Penny, I think you know you can check other things ongazenza kahle be suggest ukuthi angibheke ezinye izinto engingazenza other than i-radio, other than being behind the mic, other than being on air. Wathi ngingabheka like khona izinto behind the scenes. Angisho kabi kodwa ke into ayiphefumulile ngalesa sikhathi ukuthi I should check other things engingazenza. Not for extra money. I think lapha bese khulumela the whole career yami as a radio presenter ukuthi awubheke ezinye izinto. Liyanto ayishilo ike yangibulala ukuzethemba kwami ngokusakaza. Because indirectly it's like I'm being told that you're not good enough, try other things. Ukuthi sengihambe isikhathi eside ngokusakaza. Abantu ekade sikhula nabo kulezi zinto ze radio bayazi Nkosi yami ukuthi radio ngiyithanda kangakanani and yeah. Okay. So ngibese ngithatha isinqumo sokuthi ngibacela ukuthi ningabe nisayivuselela icontract yami kulonyaka. Angiyekanga ngoba mhlambe khona ongcono ngikutholile, angiyekanga ngoba ngithanda, angiyekanga ngoba khona amadlela ahlaze sengiwatholile, cha ngiyeke ngoba imali besengizonikwa yona binganele ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiyiphilise. Also umuntu owazi mina Nkosi yami uyazi ukuthi ngikuthanda kanjani ukusakaza. Mina singathi sihamba dlala i-radio ngehlisa ingoma ngisakaza. And umuntu owazi mina uyazi ukuthi iGagasi ngilithanda kanjani, and it's one company ebengingayitshela ukuthi ngizofika la ngithi ngifuna ngifuna ukushiya khona. You know, I love Gagasi FM. But it's true, I'm not coming back this year. And ize kunjalo ke ngithi angibonge iGagasi for the opportunity that was given to me 2 years ago to showcase my talent. And I actually used to find it funny when one of my articles abhala ukuthi Ntuli is the most paid radio presenter. But that's a story for another day. I also hope kubantu engiye ngibasize mhlambe ngemali bazobona ukuthi ngisuke ngisiza ngoba ngithatha ephaketheni lami nginayo ngaleso sikhathi, hayi ukuthi khona imali ephathekayo engiholayo. Mengacela imali eningi emsebenzini but bengicela ukuthi bangiholela imali engizokwazi ukuyiphilisa ngayo. Hayi ukuthi ngiphakeme noma ngizibukela phezulu, but into ebengiyicela ukuthi please at least value me. Yeah. I had a long conversation nobhuti wami nomndeni. Sathi mesikhuluma before kuphuma ama-articles, sathi mesikhuluma wathi sis dadewethu ngicela uhambe. Uhambe futhi ungali ngoba mina ekhaya ngafundisa ukuthi isihlahla asinyelwe. So bengizohamba peacefully, of which I'm doing, but kuthe mekuphuma la amaphepha ngabona ukuthi igama lami lizopendeka njengomuntu mhlambe owenza into wrong, so ngase ngithi awuthi ngisase ngisibeka ke izathu sami sokuhamba. But ke yize sekunjalo, I just want to say sengivala to those aspiring radio presenters who want to do radio. I will tell you this, iGagasi FM is one of the best companies to work for, so shoot your shots.